Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibekelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Uma kuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha. Usekhala, subscribe kwi-channel, like ividiyo, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke uma ngifaka ividiyo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwividiyo uyayibuka. Ingane zakwethu sikubhekela-ke nje ey'gamekweni ey'sethe zenzeka ekulona-ke usuku lwanamhlanje. Kubikwa ukuthi-ke lapha endaweni-ke yaselulekani eLimpopo kuthiwa kunendoda ebiney'nkinga nomkayo, kuthiwa-ke ivele yahamba yaya kulo muntu-ke esola ukuthi-ke ujola nomkayo, kuthiwa-ke yafike yamdubula amahlandla-ke amahlanu wase-ke eshona. Kuthiwa-ke isibuyela-ke ekhaya, kuthiwa-ke nayo-ke yafike yazidubula yashona. Lesigameko senzeke laphaya endaweni-ke yaselulekani eLimpopo. Like ividiyo, subscribe kwi-channel, uphinde ukhomente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho engalolu daba. ZikweTrend TV ngizohlezi ngikhona ngulethela-ke ey'semathini usuku nosuku. Asihlangabezane kwividiyo elandelayo.